I'm not in a competition. I run my own race and I always win. Olwa nami ngiyalwa. But ukulwa kwami ngilwa ngokuhlakanipha. I make sure what I do, I do the best. Sesigodlweni lesi sikadokotela uKhehlelezi. Ndumane ndumane edumekile lasezizweni. Sihlahla somdlebe nondela mzima bhejembheje mfaso nempandla lizwe zamadoda ebomvu. Nabasetete nabasenyimbane mkhonto gwazi igazi ndaba ikhala amanzi. Dictionary ndaba ithida umndeni. Mkhulu, whoever is watching this video, may you please bless them. Abantu bakubo bonke bavuke imimoya yonke phakathi kulezi zigubhu. Ngicela njengamanje iyoba iyothinta lwa muntu ozama ibhizinisi lakhe. Lwa muntu ohanjelwe indoda, lwa muntu ohanjelwe umfazi. Njengamanje hamba umlande. Landa imali yakhe okufanele ukuthi ngabe ukhokheliwe. Ithenda lenzile. Izinto zonke azenzile. Ndoda yamadoda yenza izinto zenzeke. Akube njalo-ke manje. Kusile ndoda endala, kusile mbejembeje, kusile sikhova. Ah, kusile juba laphezulu, kusile ndoda endala. Lo muntu wazalwe namandla, kodwa amandla aphelile. Kunabantu abathi bayamthanda kodwa abamthandi, bafuna izinto zakhe. Ngikhuleka kuwe ndoda emnyama, ngikhuleka kuwe salukazi esinempandla, ngikhuleka kuwe sihamba nesimba umgodi singawulayi. Ngikhuleka kuwe ndoda endala. Akube njalo-ke manje. Wonke umuntu ofuna into yokuphila, wonke umuntu othi ngikhathele ngokuhlupheka, khuluma nale ndoda, khulume naleli butho. Khuluma, khuluma nebutho elinamandla, ibutho elenza izinto zenzeke, ibutho elishaya abantu bezimpi. Nali indoda yalo, amadoda alala emathuneni. Izimpi ezaliwa. Akube njalo madoda, imimoya yonke ayivuke njengamanje yembathe ihlangane. Ababhulayo abathi sekuvalekile. Ngithi njengamanje akwenzeke izinto. Akwenzeke izinto njengamanje. Ah! Khuleka kuwe somnyama, khuleka kuwe sipoki. Akunanyoka la, imithi. Amafutha anamandla phakathi. Kunjalo madoda, kunjalo. Kunani phakathi la? Kunjalo madoda, kunjalo majalimane, kunjalo madoda, kunjalo majalimane. Kholwa kuwe madevana. Khuleka kunina nonke, nina bezizwe. Phakamani-ke njengamanje ninike abantu izinto zabo. Ninike abantu izinto zabo. Abantu kade balamba. Khuleka kini babhuli bomlilo. Amadoda abhulayo akhuluma iy'nkinga zabantu. Ngiyatholakala enambeni ethi 071 130 78 08 071 130 78 08 namba yami ke leyo. Ulahlekelwe umfazi wakhe, ulahlekelwe indoda yakhe. Wothi ithenda liyangiphunyuka, isigubhu ngiyasesaba ngazi ukuthi sichaza ukuthini. Ngezwa kuthiwa isigubhu sibulala umndeni. Komndeni ofayo. Nazi igubhu ziphakathi kuleli khaya abafi ngani pho abantu. Kunaloko kufa izitha zonke ezikufunayo. Ziyavaleka izinto. Izitha ungasikhulekeli ukuthi isitha sife, khulekela ukuthi isitha siphashe njengomlotha. Biza igama laso esigubhini, phashe njengomlotha isitha. Sixabane nabafazi, sixabane namadoda aso. Phashe sijikelwe abantu. Baxabane bodwa abantu. Ah! Yakhuleka madoda. Ngibiza ngivala bonke o-ANC, ngivala u-EF, EFF, ngivala o-DA. Njengamanje madoda ngizobika udaba olukhulu. MK njengamanje ayiphumelele. Bonke abeza ngobugebengu kwi-MK. Ake nibone nina. Njengamanje sicela ukuwina. Sikhathele South Africa, sikhathele madoda. Sikhathele ngibika kunina kunonklogo, ngibika kunina kotakalani. Hayi khona man, akwenzeke imlingo. Niyazi madoda kade nani baphumelelisa abantu kade babewela izinto. Akube njalo. 063 051 7641 063 051 7641 071 130 7808. Ufuna isigubhu? Isigubhu ungasifuni ku-social media, isigubhu ufike ekhaya sihlale phansi sixoxe. Phatha imali uze sixoxe, sixoxe ngendlala, sixoxe ngokuthi ufuna ukuphumelela. Zikhona lonke uhlobo, makhosi.